cabanga ukuthi bongazi wenza umsebenzi ongawazi uyibhari nje la kulento ubona wenzalani awazi mhlawumbe iqiniso ukuthi vele ufakwe nje uyimfama ungaboni ungazi lutho ngomsebenzi ngokuthi ufune kwenze kanjani mhlawumbe kungenzeka kodwa akusinto engamuneka leyo ukuthi ungasebenza ungazi kanti okwesibili mhlawumbe hayi buwazi kahle iboshiwe lento ukuthi hayi sizothi senze kanje uCommissioner ngingamnxusa ukuthi ahambe abheke amanye ama-13 registers. No, I don't care. Commissioner to go and check I don't care about others. I don't care about other. I'm sorry, that did not get translated. Please, can you please translate it? Sorry. And also translate the bit that his response, which was that he can refer me to other exhibit entries. I've already said it in English, so there's no need. Ngabe uyazi yini ukuthi uJacob Londini bese suka yobiza wena bekhona abantu abanolwazi olunzulu ngalezi zinto zimdakwamile wena ungale kulendla kusetshenzwa khona ngezodlame ngabe uyazi kwenziwa yini lokho njengoba ngishilo ukuthi nalabo phansi kwabo yena ngqo uJacob yini lo kuba abantu abaphansi kwakhe nabo abengazwani nabo Uma ngibuyisa kahle umqondo wami if I try to refresh my mind Lieutenant Jacob wayephethe uSanapu wawudivide kabili. Jacob was in charge of Sanap, and this particular Sanap was divided into two. Captain Mbele. One was belonging to Captain Mbele. Bese kuba uLieutenant Colonel Modley. The other one was the Lieutenant Colonel Modley. So wona group engazwani nawo lawo ngaleso sikhathi. Those indeed were the groups he was not in terms with. Are you able to give us numbers, perhaps? Do you have any idea how many people we're talking about? Ungakhona ukusipha inombolo ukufanisela nokuthi sikhuluma ngabantu abangaki la Ngingababala futhi. I can count them. Yes. Warrant officer ready. Warrant officer ready, Ababesebenza ngaphansi kwaModley. who were under Modley. Warrant officer Pillay. Warrant officer Pillay, Kubo Carl Sanders. Carl Sanders. Samkhumbulo omunye. I do not remember the other. But there was another one. A Kodwa fourth. bekhona omunye. The one that you say you don't remember. So Longo uthi awusamkhumbuli. you know there was someone else, but you don't remember the name. Kodwa lesiqiniseko ukuthi wayekhona umuntu ndini kodwa awusakhumbuli ubani. Enginesiqiniseko sabi bona la about 3. Certain about the three. And so it would be 4, including Colonel Modley. Kusho ukuthi nasibala noMudli lesiyokuzoba wesine. Yeah. Oh no, oh yes, now. Khona nomlungu wayekhona. Well, there was also a white person there. Wayekhona sengikhohlisa isibongo sakhe. I have just forgotten his surname. 5. Wesihlanu loyo. Yeah. Yes. Bese kuthi kuMbele And then when we come to Mbele, kwaku uBrian Malinga. Brian Warrant Malinga, officer Malinga. uthi ubani? Warrant officer Malinga. Warrant officer, Kubo Captain Ntanzi. Captain Danzi, Kubo Captain Freeze uMangalenzi uPhutha.
Captain Freeze, if I'm not mistaken. Yeah. No Kumete. Also Warrant officer Kumete. I think. Warrant officer Kumete. Warrant officer. 5, including Captain Pele. Asesibabala bafake no Captain Bell bahlanu. Okay. Konomunye wesifazane wayekhona. There's another female person. Sengisikhohliwe isibongo sakhe. Sisixhosa. The surname is just eluded me. It's a Xhosa surname. So 6. Wesithupha lo. Yeah. Yes. So a total of 11 people. Asibahlanganisa bonke bayishumi nanye 11. Yebo kunjani. That is correct. Are you telling this commission that Colonel Jacob did not have good relations with all 11 colleagues? Ngabe uthanda ukutshela lesidawo esikusona la ukuthi no captain kubo bonke laba bantu akekho uzwana nabo bonke akazwani nabo. Enginesiqiniseko sabo. Those that I am certain about, Kwaku Colonel Moodley, Colonel Moodley, kube Captain Mpele, Captain Mbele, ilabo enginesiqiniseko sabo. those I am certain about. Do I understand you to be saying that he did not relate well only with 2 of the 11? Ngabe kusikuzwa kahle ukuthi empeleni ilabo ababili kuphela ayengahambisani kahle angadleli ubudlelwano obuhle nabo. Abafika emqondweni yami yes. Those that come to my mind, yes. So automatically then that means there was no issue with the remaining 9. Kusho ukuthi indlela ebengakhona laba abanye abawu9 abasaid bekunganankinga. Angeke ngazi. I would not know. If you do not know, we must take it to be so. Now, this takes me back to my question, the question I asked right at the beginning. Now you have 9 colleagues. Why is it that Colonel Jacob called you when he had colleagues within his own unit? Why does Colonel Jacob call a colleague who's in another division altogether, a division concerned with the priority violent crime, and leave 9 colleagues within or whose area of operations is narcotics and drugs? Why did he call you? Uyabona kusho ukuthi sothatha ukuthi vele kunjalo laba abanye bezwana nabo abenganankinga. Kodwa ke isibuyisela la siqale khona. Ukuthi lo Jacobe sesuka lapha ababizi labantu abanye abala. Kodwa ulanda umuntu lephesheya nendawo ongasebenzi ngalezi zinto zedakwamisa nje kunama narcotics. Ulanda umuntu owazi umsebenzi wakhe kahle kuleya ndawo iyodlame. Yiwo lo mbuzo ukuthi ngabe ngempela kwenzeka kanjani la? Angeke ngazi ukuthi yini intenzo ukuthi athathe leso sinqumo. I would not know why he came to that decision. Kodwa engingakusho ukuthi mina naye isasizwana. What I could say that me and him had a good relationship. Would I be unfair to ask if he did not choose you because he thought you might be pliable to do whatever it was he wanted to do? Pliable or malleable or compliant? Ngabe kuzabe kwenziwa iphutha yini ukuthi hayi khona wakulanda
ngoba anesiqiniseko ukuthi hey nangitshele lo uzokwenza lokho esifuna ukwenziwe uzovumelana nakho aqhube futhi ngabe kwenziwa iphutha nasicashwa kanjalo Hey, angeke ngazi. I would not know. Thank you, Mr. Skakani. Uyabona uma kube mhlawumbe uzothi hey bengingazi ukuthi kufanele kwenziwe njani mhlawumbe cishe ngathi uyasishaya manje kodwa sicabanga ukuthi na uyibheka lento mfowethu lapha kwe-SAPC 13 yazi lesiphingi nase siphuma lezi zinto akusahambelani lepha bezingena SAP 13 yasesiphingo ngokomthetho kufanele kube kwazekale ukuthi njengoba seziphuma ziyapi kwenzakalani kanjani akukho ngathi impela ayikhona akusho kahle Now, taken them out. ukuthi futhi hayi ukuthi fambile emoyeni ukuyikhipha la uyabhala ukuthi zikhishiwe uyazi ukuthi uyabhala i-entry Yebo kunjani. isizathu salokho uyasazi Yebo ngiyasazi. yes I do know Now, okunye futhi uyazi nawe uzikhiphile wazibuyisa naso uzibuyisa kufanele ukuphinde futhi ubhale ukuthi ziyangena futhi Yebo kunjani. yes uyabona ke lento eyindida lesikhulumayo ekhulunywe wena kakhulukazi uthi wena ubone kungasekho isidingo sokuthi ubuye ubhale ngoba uzazi ibhalisiwe ku-SAP 13 yasesiphingo kodwa uqeda ukusho ukuthi uyazi ukuthi kufanele kunesidingo kuyini okubalulekile na ukuthi isibhaliso ziyaphuma ziyangena uyabona ndoda na kube lezi zinto ziyangena ziyabhaliswa zisaphakathi zihambelana nokubhalisa kwazi ukuphaka kungena kodwa mase ziphuma cishe yani lo ngena sekusela ukuthi ziphumile kodwa kubhalwa ngendawo kuyaphela indaba ukuthi zingenile ngoba seziphumile can you please make me understand? ukwenza uncede ukuthi uqondakale kahle Or, all right, yeah, let me leave it there. Can you please make me understand? cacisa mne wethu mfethu na uthi ngaphandle lezinto ezincane hawu idakamisa ndoda ezinje ungasibhalisi besithatha ngathi kuncane nalokho ukuthi hayi nesikhiyo wasigcina kumina awukufaki konke lokho into ezincane lezo kuwena uyabona ke ndoda okunye yikho lokho ukuthi ke njoba lezi zinto esikhuluma ngazo esibaluleke kangaka noma wena uthi izinto ezincanyana obheke nje nangomhla ka23 uJacob wabhalisa lokho wayebhalisa lapho ngoyi24 kuyabonakala ukuthi ngempela lezi zinto zifakiwe lapha kodwa kungakuthatha nje ukuthi uyayinyatha lezi zinto. On the day that you are doing that, why would your diary be, or the file be with Sibia if you are doing that job? Not uSpia unikwa kanjani lento kanti wena usaphethe na kuphela ukuthi intinini uyale ePotchefstroom DPCI phela lapho usalokhu khona nawe kule ndaba umnika kanjani ke uSpia? Usibiya ngimnika ngoba ngase ngikhulumile noJacob ukuthi ngeke ngiqhubeke nokuthi ngibe investigating office. I gave it to Spia because I had already spoken to Jacobs that I was no longer going to carry on being an investigating officer. Ngase ngimtshelile. I had already told him. Yeah, well, you told him on the scene. Futhi mangithi lezimbili ukuthi manje akutholi kahle ukuthi yini lokhu khuluma ngomehluko ngoba kukhona la ufuna ukuthatha izinto uzise lapha ya impela kuba khona ukuthi kunani kunambambisana kuphi. Maybe sorry, Yes, maybe let's can start. assist the Let's commissioner. start. Yes, No. yes. I'm not saying you're wrong. I'm Yes. not saying you're wrong. I just want to break it down. You'll remember when I asked you the difference, or rather, why it is that, no. I asked, what's the difference Ubuziwe ukuthi umehluko yini? in the manner in which you handle crime scenes? The crime scene in respect of a covert offense and the crime scene in respect of an overt
ukuthi umehluko muphi obakhona mawubhekene nalo COVID noma ubhekene nalo OVED nasuphenyisisa lapho And you said with a covert offense, operation, you retrieve the exhibit and you do not take it to the police station within which the area of retrieval falls. sithi ke ngo COVID operation ushilo ukuthi ke naso kuthathile lokho awukuse police station eseduze naleyo ndawo njenge post office la itholakale khona. Yeah. And instead, you take it to some other police station. Bese lokho bese uthatha ukuyise kwenye police station kwenye indawo. Ugise office la uzofika uregister khona kwi13 as a office. We first take it to the office where he's gonna get registered into SAPS 13. But you said you take that exhibit to some other police station, not the one within which this police station falls. Kodwa ushilo ukuthi ekugcineni uzoyithatha lokho okutholile ukuse kwenye office kwenye ndawo othizeni Yes. hayi lela eduze. Ayi kwenye police station. Ukuthatha kuleyo ndawo leyo bese uyisa office lakho la uzofika ukungene uenterishe kwi register. Usukushilo lokho. Yes. Ya kodwa ekugcineni bese ukuthatha kusaphi. Ekugcineni what do you mean? Angidazi from office ina kusakhona kusakhona. Ukuthatha ukise lab. Oh, no, actually, it happens like this. We could go to your office, designated office where you register it in SAPS 13. Thereafter, you'll take it to the lab. Okay, I will not belabor that and will not make any further follow-up. The point is, this takes me back to the question I asked. What is the difference in the manner in which you handle the crime scenes in respect of the two types of operations? Bisela ke kuloyo mbuzo aqalwe kuwona ukuthi kahle kahle umehluko yini obakhona kulezi zinto ezimbili ku crime scene ngendlela osebenza ngakhona. Uba mncane kakhulu. It's minimal. Do you know why Colonel Jacob would have called you being somebody whose area of operation was priority violent crime, instead of calling those people whose area of operation was narcotics? uJacob Londini bese suka yobiza wena bekhona abantu abanolwazi olunzulu ngalezi zinto zimdakwamile wena ungale kule la kusenzwa khona ngezodlame ngabe uyazi ukuthi kwenziwa yini lokho? Izathu lokho engisikhumbulayo. The reason which I could recall Ukuthi Lieutenant Jacob wayengazwani nawo mabili ama groups. wayengazwani. The reason is Jacobs was not in good terms with both groups. Does that mean he did not work with them? Kusho ukuthi bengasebenzisani nabo? Wayengasebenzisani nawo. Yes, did not work with. So whenever he worked within his area of operation, he always got people who were not within his area of operation. Manje kusho ukuthi nakube kufuneka yenze into enjengalelo operation kusedingeka ukuthi alande abantu angasebenzisani nabo. Noma ngingasakhumbuli kahle noma Even if I do no longer recall very well, ngoba yena wayephethe yona igroup yakaSanap. group kaSanlam, Sanap. because he was in control of the Sanlam group. Ukuthi obani ababengaphansi kwakhe ngisakhumbula.
the people who were under him, I do not remember. Okay, Bob. Good day. Look, South Africa is loving you today. They say you've got character. What do you have to say about that? Well, that is in me. Believing so, I have retired from being a coach in St. many years ago. But because it's in me, I've been willing to do it. But as somebody who is retired, you find that I could not be accepted in the other areas until this opportunity arose. And I was called in, and I said, hey, Mr. Gabindi, do it to the best of your ability. And I hope I have. You did. You actually did. I don't want to blow my own trumpet, but people out there will testimony to that. Yeah. And what do you have to say to people that are saying that you are great? I take it you learn every day and continuously. So I wouldn't say yes, great, as if I've reached the threshold of being great. I can learn and still do better, I presume. Thank you so much. Thank you so much.